Nana. Nana ngimshela. Hayi ngeke. Sibindi uyabulala. Sibindi uyaphilisa. Usticks mina sazoshaya abantwana. Nana, kancane. Nana mfethu, yazi ukuthi ngichazani. Ngiyathanda phela mfethu, siwe sithi mfethu. Hayi hayi. Hayibo wena. Hayibo. Hayibo wena uzama ukwenzani? Hayibo hayibo. Uzama ukwenzani? Hayi seng. Ave nje igwaba balingisizile nje emotional damage. Khuluma nami bhuti, ngilalela. Yazi inhliziyo yami kayibozi, angazi noma ngiyafuna ukwazi ngayo lento noma cha. Ngoba usufikile kuthini? Asele sisiyenza lento. Yazi ngizoshona. Yazi uma ungathola ukuthi yonke lento le iyiqiniso, yazi ngizongcwaba. Sesineminyaka sithandana no-Amanda. Ngikhuluma nje usezoqeda i-university. Sengalobola ngisho ukulobola. Kodwa ngizwa ngandlebanye ukuthi uyangifebela. Ah. Ngiyaxolisa ukusebenzisa amagama asandla mbana. It's okay. So I understand. U-Amanda ayikho into engingamenzeli yona. Ngimenzela yonke into. Yonke into esemandleni ami. Yazi. Khuluma nje usezoqeda i-university. Izifundo zakhe beyikhokhelwa yimi. Kodwa Manaka. Le ntombazane usuthandana nayo iminyaka. Wayilobola. Futhi wena ukhokhela evasithi. Impela ungizwe kahle. Kunjalo. Yazi emva kokuba ngibona i-post esixhobeni ngalo msebenzi eniwenzayo. Ngithe cha, angingabe ngisacucuza. Kodwa bengithi ngizofica abantu abakhulile. Ngiyamangala nje uma nizingane kangaka. Kanti-ke iminyaka isho lutho esikhathini samanje. Ingqondo into ebalulekile. Ungaba mncane ngokweminyaka, kodwa ube mdala ngengqondo. Ube mdala ngokweminyaka, kodwa ingqondo ibe ncane. Ayi. Angithembi ukuthi angeke ngimoshe enye imali yami la kunina. Le, ngizokutholela yonke into oyifunayo. Sinika isikhathi esincane nje. Shosho uyamazi lo mjidi uthi ukuphi? Sho ngiyamazi. Nasifika lapha Rip King sikhuluma izitori. Yeah. Masosha. Nawe siphunga nomkhonto. Ihloma ihlasela. Okay, uma ufika lapho akuchazi lutho. Uthela impama nje kuphela. Then thina sobe sesimthelekela. Sho. Angibuzi lutho. Ya, akahleshe wona mthetho. Ngizile kuthiwa ngifa. Sho mjita, ungidubulela nesihlilingi. Hawu. Hawu lo mjita. Unafanhlwana ntombi yami. Wahlukana. Uzoba nenkinga. Hayi bo mama mjita uba intombi yakho. Umjita usakhuluma. Mina ngihlala nami intombi yakho. Ntombi yami bevela lapha emjondolo. Mfana ngiyadubula mina. Ngesihlelile. Wahlukana ntombi yami. Uzoba nenkinga. Mjita ungaze ungidubule ethekeni pho. Ethekeni. Mina ngenze nje kumjita. Liphutha lami nje kumjita mina. Ngoba phela wena ngaliqonda ethekeni yakho. Eh? Ake musu lokhu busy khuluma. Khahlela lento le lokhu busy ukhulumisa okonyoni la. Yazini. Nje ngimkhahlele. Nasoka, nasoka, shosho. Phezu kwakhe inkabi yami, phezu kwakhe. Ngicela wena mina. Ngizami nto funa izami. Sengikwenzela isibonelo. Yo. Hey, this is a very good example. I'm out. I am out. Hayi kodwa kumnandi ukuba nawe. Eish. Ngiyakuthanda uyazi. Nami ngiyakuthanda. Hey, kuhleke. Kodwa kusomela uhlukane le bhari yakho le yaselokishini. Hayi, ungasithatha isikhathi sakho, akujayekile. Take your time. Hayi, ngizohlukana naye vele. Njengoba ngizoya ekhaya nje. Nazo-ke. Hey, Hayi, usale kahle ke. Mina sengicela ukuhamba. Emhlabeni okunzima yazi. Kodwa basathembakele manje. Yabona sinazo in future. Ngizobe ngihamba nawo nge-BMW. Shaya idudla one way. Ake mfana, lento kokuba lethu bami ngibhasekile. Hayi angizwa. Wesiphathi cishe ngishayisa. Hayi ngixolise ngalapho. Ukuthi bhasi lami vele aba nenkinga ngapha endleleni. Kwaphoqa ukuthi vele ngilikhande yabo. Kanti buye libe nenkinga ibhayisekili lakho. Hhayi into encane unganaki. Okay boy. We are here, I'm here. Ithini indaba? Ithi indaba mina nawe sifanelene. Mesingayeka lamakhanda ethu. Sathandana kahle kabi. Awu. Kanjalo nje. Ngempela. Yazi amajita awuva umlomo wathi ahlezi ethi mina nawe sifanelene. Ayo yeke indaba yamajitha ngoba uqamba amangaki lapho. Ish. Hhayi vele beyikugoqa lapho amajita azasho lutho. I know. Into ethi majita nje inganekwane. But buka la sinazi. Sacanga ngenza umjitha emajitheni. Yazi ngiyaqala ukuthanda intombazane kanje. Yazi uma ngibona wena, vele ngizidliza ngishaya ngamandla. Give me one reason. Why should I date you? Just one. Yazi answer yakhe kuwena. Zibuze ukuthi why ngishela wena wedwa kuwo wonke amantombazane ala eNtuzuma. Why? Because you are amazing. Not just amazing, but amazing. Oh, I'm amazing. But angikho muhle. Ngimuhle. No lies detected. You know what? Ngaba ngisakhulumi nawe mina kuba umfana osweet. Lokho ebhizi ngincoma la. I think the more ngidelela, the more I fall in. In love. Congratulations. Awuphasa feeling the missing weight. I tryna come down for the last time. You and I coming from the north side. Laba bana manga we both know. Body mina now another combo. Ngifuna uhambe nami when I kiss shows. Ngifuna ubone. Yazini, sacela ngikharisha kancane ngebhayisikili lakho. Funa ukubona sizokurava kanjani sesibadala. Hayi, okay, gorgeous. Uzola. Never ever loved like this. Never ever felt this way. Love really bad these days. Shouting on them where you let go. It don't matter if you got any money. Ngibuyele kuwe. Ngibuyele kuwe. Simbone. Yaze ngamzwela nawubhuti wabantu. Esikhathini samanje athi kuncane khona ukuba singile. Uyazi, khona into engathanda siyikhulume nje kancane. Amanda, kungani ungijolela? Yazi, after yonke into engikwenzela yona, but still wena uyangifebela. Hayi bo Mondli, mina nokukujolela. Ukhuluma ngani ngempela? Yazi, angikholwa ukuthi mina ngikukhokhelela ukuthi uhambe uyofunda evarsity khona sizophila impilo engcono, kodwa wena uma ufika ubona amadoda. Angigcini nje lapho, imali yerenti uyikhokhelwa yimina, imali yokudla ngikunikeza every month. Yini engingakwenzeli yona Amanda? Uqomelani? Umfebelelani Amanda? Umfebelelani? Ngiyaxolisa Mondli, bekuyiphutha. Iphutha? Kona konke ungangitshela kona, ungangitshela ukuthi uqome ngephutha. Hayi, okay Mondli, angisakufuni. Ngiyabonga ukuthi ungikhokhelile imali yerenti, ngiyabonga futhi ukuthi ungikhokhelile ney'fundo zami, kodwa angisakufuni. Mina nawe asisa-understandani, asisekho ephejini elilodwa. Mina ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, awusaseyona i-type yami. Ngiyaxolisa Mondli. Oh, Amanda, i-type? Ukhuluma ngani uma ukhuluma nge-type? Usho ukuthini manguthi mina angisayona itype yakho? Mina ngifuna umfana ofundile. Hawu, Satan. Wena ufundiswe yimina. Namhlanje ungitshela ukuthi awusangifuni usufuna abafundile. Yazi ngihlezi ngizwa kuthiwa ungambulali umuntu wesifazane. But wena sifebe uyadeserve ukufa. Imali yami engaka ngiyifake kuwe. Yazi kube kuthiwe nje mina ngikaze ngifundise wena ngabe nginomuzi. Ngabe ngiyadrive nginemoto. Ngabe ngikude kabi nempilo. Kodwa yonke imali yami ngayifaka kuwe. Namhlanje ungitshela ukuthi ufuna abantu abafundile, awungifuni mina. Ngcono uvele ufe. Amanda, uyakuthola ufile. Sukani! Sukani la! Kuzomele wazi. Ngeke wayidonsa lo trigger leyo. Phelile impilo yakho. Kuzomele ukhethe. Ukuba umbulali ubhadle ejele iminyaka. Noma uqhubeke nempilo yakho. Sinzima lesimo obhekene naso njengamanje. Kodwa kuyomele uyibambe ishisa njengendoda. Ngoba ekugcineni wena uzoba wrong kuyo yonke lento le. Wena Thunda, yonke lento okhuluma ngayo awuyazi. Sonke lesimo engidlule kusona. Sazi! Amantombazane afana nawe enza ukuthi silahlelwe isithunzi sethu thina mantombazane. Sengizwe kuthiwa hamba ungifuna. Sengikhona manje ufunani? Namhlanje anginamfuno. Ingenxa yakho. Uwena watshontsha ifologo yami la engangifihle khona. Hawu, kakudala kabi le. Wasingadluli kuyona. Angeke sisadlula kule nto. Singakuyilungisi njengamadoda. Njengamadoda. Cha uthini ukuthi njengamadoda? Kuzomele sibe nempi. Impi phakathi kwami nawe. Eshashalazini. Kule mpi kumele kube khona mina nawe kuphela. Khona kuzothi masengukuyishaya kungabikho ozokulamulela. Isho isikhathi nosuku. Sathane ndini. Khona zokukhombisa ukuthi ngoba. Uzozwa engathi uyasha. Sazi ekuseni egroundini. Kuzomele ngilande iy'ntambo zami. Mkhulu manje sabudlala. Ngenkani.